Bafo, sivule ngomthandazo mfowethu. Oh yeah. Sithi ukubathandazela. Cela sivala amehlo mfowethu sibakhuleke. Emagameni amathathu elikaYesu nelendodana nelikaMoya. Nkosi sicela ukuthi ube nathi ngoba sesokwenza umsebenzi wakho. Sithi mesihamba siyosebenza. Ube nathi usivikele ezitheni ngenamusa nathi. Ngiyacela ke Nkosi ukuthi onke ama subscribers nababukayo bengasubscribe ithi video mate 100k kodwa ama subscribers awakhupho kwesicela ukuthi nabo hambele inhliziyo zabo ezilikhuni bonakala besubscriber ikhulu ishow egameni lenkosi uJesu Kristu umsindisi amen. Hallelujah. Hayi siyabonga. Hayi asithembe ukuthi kuzoba impumelelo siqale ngomthandazo izokwenza into yakho bafo. Simingelele ku Duyaza TV another episode of Istina. Namhlanje siphethe ubafo ngala uyakhala ubafo ukhala ngomuntu wakhe ukuthi ngathi khona la gym khona uno personal trainer or something, so angathi akasa understand ukuthi kwenzakalani ngathi sebejima njalo. Kodwa ubafo ke na ngozochaza kahle indaba yakhe ukuthi yini le ayisulayo kwenzakalani mfethu. Ucela uyichaze ukuthi ubani bekwa yini la sifuna sikusize kanjani. Igama uLudo kwaMayekiso ngokwesibongo. Bafinda ngakutshela nje yona ukuthi lentokazi ngiyayithanda yona ukuyithanda kodwa indlela esesenza ngazo izinto kulamalanga hayi sengicabangisa okuningi nje. Iyajima vele umuntu wakho? Hayi yena uyajima ngoba kwakudala nje ngalesikhathi ngangihlangana naye vele kwakumuntu vele okuthandayo ukujima. Okay. Manje kodwa into engisuspectayo ukuthi le gym sekeyijoinile manje njengoba sisanda ukuhlala kule ndawo esesihlala kuyo manje. Ngathi khona lo muntu lo ahlekisana naye lapha egymini. Okay. Ngoba maye lapha nje ubuya imodi yakhe nje ngasayitholisisi nje kahle. Ngicabanga msekhazizwe egym. Ubona ukuthi bamkhathatha. Hayi enye into khona leli gama leli elingapheli emlonyeni wakhe lalo coach wakhe. Since njalo ukhuluma ngaye njalo. Okay. Siyavuka siyalala ucoach this ucoach that uyakhuluma nje ngocoach. Hayi asilali nje ngingalizwanga nje igama. Siyacika le ndaba manje. Siyacika le ndaba sengifuna ukwazi ukuthi yini kahle kahle le emhlanganisana nalo coach lo. Ngoba ngathi akusesikho ukujima kuphela. Ngoba kuseseyikho ukujima kuphela. Okay. Siyakuzwa mfethu. Ulento le simbhekile ku coach ukuthi uhlala kuphi kanjani. Bakhona abantu abasicheckela into efana nalezo. Ngabe bese bemtholile lo. Ngithi bamtholile futhi ke nathi nami ngeke ngathi ukuphusha ngakimi investigation. Ngafonela ucoach ngamtshela ukuthi ngifuna ukujoyina nami. Ngifuna ukwenza i-boxing bengizwile ukuthi uyi-fitness ya boxing and stuff. So nami bengifonile ngamfonela ucoach ngamtshela ukuthi ngifuna ukuthi angitrain yabo angishawe i-boxing since ngumuntu okwi-protection yabo. Yeah. So indlela sokwazi ukuthi simthole ngayo le. Ngabe ngisiza kakhulu. Ungawari. Ake siphuthume khona. Chris, awusithatha usibeke mfana. Nanga lo mzuzu bafethu, welcome to Duyaza TV. Another episode of Istina. Asambe. Wine indawo. Ungena unokuthena uphendula. Uyabukhaba ke. Umuntu wakho lo. Hey, eyaba. Eyambeni. Not the same. Hayi thixo ukumthika. Hayi. Phela bengingafuna ungena. Eyam. Ngizochaza. Ayikho into senzile kodwa I am here. Lokho kuzokwenza ukuthi ngikutshele futhi ukuthi times 4 yini. Akekho umuntu. Let me show you what I can do. Uye lo nkabo. Ngiyabule awubakhombisa. Ibone nje. Uye vele. Yeah, uyena. Uyena ne? Uyena lo mthi. Okay, I know. Yazini azivele simdumele. So phuma ngapha kuwe ngafu. Uza ngala? Okay. Uyambona? Yeah, ngiyambona athi uyempela uza. Yazini isikhathi asikho. Asimdumele. Yeah, simlanda. Samba. Mfowethu, asambeni. Soka. Azo. Imuphi nanga bafu? Awuma umcross ngalapha ngaphesheya. Uzokala mfowethu.
Basopha imoto. Man. Asembuzi. And akazi lutho ethi lo mjidi. Kodwa uzoba strong. Sure bafo. Khamba kanjani futhi? Friend. Wala awungathi Akuliye. Where's the ndoda le? Mtavela kanjani bese mjidi? Uthiri yakhe ingane wami. Oh okay. Iyo le ndoda bafo. Uyena. Oh yiyo le. Yena lesikhipani manje amakhili. Cha kwenzakalani ukwazi kwenzakalani phela. Kwenzakalani phela manje. No. No ngiyathola. Ufuna ukwazi ukuthi kwenzakala. Yena kahle kahle ngejabo lokuthi ufuna ukwazi kwenzakalani phakathi kwakho. Yeah mfethu ngithola ama WhatsApp manje mfethu khamba. Into engixakayo nababhudi angikwazi nokwazi nje ngiyaqala nokubona namhlanje. Kodwa nje ngokwasicingweni nje ngisho ukuthi ngiyakwazi ngendlela umfonela ngayo umuntu wami nje. Okay. Fonela njalo. Nasendlini umuntu olakakhuluma ngaye. Ukhuluma ngami. Igama lakho alipheli nje endlini. Oh. Into engixakayo ileyo ukuthi why lokho ekhuluma ngayo njalo. Awutsho ke mfola kithi ngubani lo muntu othi ngabe kodwa baninzi abantu bajimisayo. Kusibahle. Usibahle? I'm sure yamazi. One of my favorites. Yes man. Salenda apha kuwe. Yeah. One of your favorites. Yes. One of my favorite students. Oh. Ngiyamjimisa be. Okay. So usibahle yamjemesa proud ngalokho. Yeah, I'm proud because umsebenzi wami uyabonakala kuye, uyabonakala nakubanye. So I'm proud ukuthi umsebenzi wami uyacaca into endiyenzayo. Ikhona But ngendlela enibona ngayo ngoku awusasebenzi umzimba wakhe. So usebenza yena nje uyazitapela nje emzimbeni wakhe. So uthinta apha angamelanga uthinte khona. Yazi mfana kithi ne zikhona ezinye izinto ekuzamela into bangaba uqiniseke ngazo qala before ukuthola abantu ngazo. So uzama ukuthi mina ndo ahlanganisa ngama ama factor ami. Mandithi kuwe ne awunawo. Awunawo ama factor. Nguwe nje lo uzile kumu ngohlobo zangalo wandifakela iTV yabo uzondijongisa ayina msebenzi lo seyenzekile isekunjena ngo. Yabo? And then kuzomela ukuthi sixoxisane kahle ngalento le. Kuzomela ukuthini uyamsebenza mos usebenza yena mos wo usebenza yena. Ungakhohlwa ukuthi kuyiboxing so uzokunokha nje kabili kathathu. Sicela ukuthi uwehlise umoya. Asifuna ukuhamba la sekhona neambulance. Yeah so ushayekile. Lalela next. Mana ke phezulu. So wena uvuka ukuthi ungazibuzisa ukuthi unomvulo yamanzi. Yazi kwenzakalani ke phezulu unomvula intombi yakhe yabo. Intombi yakhe unomvula. So usola ukuthi unomvula akasa record ngalani senemrecorda nani. Ungazibuzisa ukuthi nimazi kahle unomvulo. awu lengane le yacula lapha. Iyacula mara ngicula nonke e-studio. Ngicula ngezinye indlela nisacula ngalendlela le kumele ngicule ngayo. Utheni manje sishana ngawo. Ubavusola ukuthi nina anisaculi kuphela lapha seninama session ukuthi senibuye nichile manje sola ukuthi sekuyadliwana manje ubafu usola ukuthi nimdlela uphaya wakhe yeah thina sikudlela icherry udliwa ngobani lo cherry Mina nobabili. udliwa kanjani ngathi cherry su2 angazi nangu ubafu uyasola ukuthi Commercial business man Bonile phone nongangikho awuyombela. asimeni ngama camera madoda asimeni no ehlisa sine business la sinabantu. okay alright sewumoya futhi okay hey Ngibonile phone ukuthi no ifone ishila ngabe bengiphethe bekubonisa no. Ubone wena futhi. udliwa yimi lo mjana No you mara wena ngibone wena. so mudla kanjani su2 udliwa kanjani su2 siphelele emakhaya Mina sisi recording Kanti studio. siphelele emakhaya Maybe niziphone or ini kukwazi ba. su2 kanjani uqanda siphelele emakhaya sikadla intombi su2 Hayi mfethu ungazorika kanje ukade manini engangithiseli buya ngapha engazithiseli Lekantini la yini nifuna ukubonana. engazithiseli no ngazithiseli wena Awuthiseli, uzobuza nomzulu uqala ubona ngekuyilunga uzobuza endotulo licheke uzobuza nina namuhla no namuhla lo chero udliwa ngubani udliwa ngubani nenza nje recorder naye Ifoni ibonile ngibone yonke. ubone bani emdla udliwa ngubani udliwa ngaphathi Ayingiyini no you so u2 hayi fethi la isebenzisa rani kwesikadla intombi su2 ukasikadla intombi su2 ngahlala njani ngayithi yadleka intombi babili angathi yabona angathi udliwa ngulo kumbathi udliwa ngathi su2 amuhle mina kami into eyaziyo. Hayi ufila guilty.
Hayi, inkinga ukuthweni ngathi uyangithusela. Okay, mina uthi mawuthi okay, mamela la uzombuza. Hayi, ngeke uzokhuluma nawe noma kanjani, ungamthusi nawe. Hayi, ngikhomi ngomuntu athi uyangithusa. But nawe ungamthusi. Nawe ungambuze kahle. Uyabuza nendaba mama. Yenzani ke ngoba nakuya. Usimbundlelana uJerry wakhe. Hayi, ngidla intombi yakho mina mfethu. Niyenzani? Hayi, lo mntwana uzorecord. Ngibone efonini yini ngiyahlaya. Ngoba lengane iyaqhamuka la kulima. Izokuthi Baba kwenzakala. Angimini. Yabona? Yazini. Uzolo. Yazini. Uzolo. Awume kancane, awume kancane. Uzolo. Awume kancane. Uzolo. Ni right ukula, I've got every right ukuthi ngilwise. Ushiro wami ngithi. Uthole bani emudla mfethu? Uzola lo bani nami? Ufuna ulwa nobani? Isikhathi eside kathi. Ufuna ulwa nobani? Ufuna ulwa nobani? Wena mfethu ufuna ukulwa kangaka. Hayi, Wena yini tekushisayo? Ungangithuseli. Uzobuza nomzola mfethu. Man, angithi manje nani ubona ngazinjalo. Akangibuze. Okay. Uyena olwayo. Oh, simple question. Uyamudli Shiro? Angimudli mina. Uyamazi nomvula? Ngiyamazi ngithi urecorda la studio. Angimudli. Yikho yonke lento. Ngiyazi ubuye ebusuku njalo recorda nani mangiqudu Yena uthi udliwa ngibani? Ubonile kumathethe Ubone kumathethe. Ubone kumathethe. Ubone kumathethe. ngibona ama video ngibona everything. I know angikhuluma into ephuma la. So into lenzayo le vele like man so umuntu orecorda yini recorda vele nyamuli. Hayi, lo canga ukuthi abantu bonke abazala phansi yabadla mse. Singadla into bakhona nibadlayo anibadli bona. hayi ngeke sidle intombi. Yabona bhuda. vele kusho ukuthi niyabadla into eniyenzayo vele niyenza lento leyo Yini reason abuye ebusuku every time? Okay ke. Yena uthi yabe. Ubuyiswa yini ebusuku every time? Udliwa ngibani? Ngulo. Umbe nawe uyamudla hloroba Uthi betha mu. uthi betha mu Uthi betha mu. awumro Umbethe mu. Wenza fela. Wenza fela. wayithi lena akere ka discipline ka discipline abona mo utenga ubotla umdiscipline fuck okay I'm sorry guys for laughing this bro you can't say that man Wena utengi. no my brother Yena utengi mu. fuck Wena wa discipline. Na. Wa discipline wena. Nakoro. Awum discipline. utla uroba Wade. no yana so utla uroba Discipline. Oh discipline yabogele or discipline yakwasani. Akere nake sishapa bonyane. oh wena discipline emathekeni Yena ka le makanroba. Ubani uzokuroba? Mara moba Uzokuroba. yeah. eka uroba mo Yeah. and then wena umrobe mo Ngamutsalwa hey main girlfriend daw. Main chick. we robi Toko ke sa chick toko. Wa fa san fo wena sa chick fo nna ke min chick sa wa tlhang. Oh amrat. Yeah. No ke tlo mehla. Yeah, mate. So Yeah. wena Sharp. uzokupela Arsalwana ke. Yeah, mina ngizohamba nechill yami. Mfanele na yayazi le ndaba. amara chance ana mina ngithi fethu yekanilethekeni Right. no ithuba fethu talk like Ake mind awuthi. Ake mind. awumind uwenzani Khomehla. Yeah, uzomehla. Yeah. Semgibele kakhulu. Uzobehla. Amalona brake nthi. No, hayi phela hayi no talk hayi lalela ke mkhulu Ungakhulumi sona, ungakhulumi sona. rina rihle nawe mo ari batlu kuroba Njikela muskitalela na ila njikela. ari batlu kuroba cause rihle nawe mo to choose you if when you don't want to be tossed Mara ke umrobile too much kinda ndi. Umshaya kakhulu. Uthi uyamehla nje uthi now uthi lokumehla. Uthi methu uyamehla wamhlala it's over wamhlala wamtsukula. Mara bra ungasi. No, bra mina indaba isitwana Asikhulume kahle. istory. Okay, sure. Asikhulume kahle. Yeah. Ungathi uyamehla because of ushaya kakhulu mfana. Oh. Because azange awashaya kakhulu sana. Awungitshwarele bra. Ngitshwarele. Lo muntu ufuna ukureport lo ufuna ukureport. report ku Usibahle mncinci kunalontu. Thatha advantage ngobe coach wakhe. Thatha advantage ngoba bahlangana nje cha usibahle yena ulivulelani idate makuthi uyalivula. mokuthi uyalivula Uyakuvulela le bot. Soqalisa ungicasula manje. Uyakuvulela. Yazi yithini madoda ke ndithethe Because into ezokwenza ukuthi ila ibe ilento le ixazululeke ukuthi ube wena osicaciselayo ukwenzakalani kahle kahle. Nawe umuntu ufuna ukwazi. yazi kuthini indawo yokuqala ne noba ngabe ndingathetha ndithini na ne Yeah. ixhomekeka kuye lo mfana into bangabe uyayikholelwa loo nto kanye angayikholelwa ifuna yena futhi into leyo ifana nento bangaba umuntu uthetha noba into yona ngam ne mna ndiyithatha ngohlobo loba ngaba it's none of my business
noma indoni umuntu ayithethayo ngami nangawe ndiyakucebisa nawe noba abantu bathini xa bethetha ngawe ungekho it's none of your business yalo into yabo leyo impambano leyo manje ipolisa ngomlomo wakho mamela mtshana ndikuxelele mamela sungijoka mtshana mla uqasa ungqama ngokula bo sozolunga unganqami ngokula bo sozolunga uzomnokha akuzolunga anizomnoka nokumnoka qha ngiyacaba nje ngekalungi kula lo no phela time usuyamthreatenisha mosho njalo anithi I can threaten uthatha action already so ndiyamstopa mangayithatha ukwatile nami ngingakwata kodwa time nami ngingakwata wena ngeke ukwate yini wena ibiza action lento yokubungene yazi uthini mamela uyabuya kujola that's why sekwate esenza so because uyandijola uyaziceba ngaba ngeke ngakusoli because umuntu akho uyanyamalala njalo hlezeni mayenyamalala khona nama phone call engawa understand yangena ngo 12 ebusuku phone call enjani ndima phone ngo 12 ebusuku uthi nguwe manje imbuza mos nefoni yakhe manje izicheckela phansi ngo 12 ebusuku ngo 12 ebusuku exactly really yebo uya confirm ngelento ngebooking yangomso ukuthi yeza na ukhosha njani le uzokwenza ilento ezipersonal kanjalo yaconfirm personal mamela coach mina uthi ngikutshela into yenza mamela oqala ibhatalwa ndim le gym mamela mtshana yabona ndijana ukhokha imali yokuthi abhatale ndim ukhokha imali yena uyokwenza lamanyala nalendoda sibonela nje ixhego mnapho ubone intoni kwelixhego yanikaza le ntwana le because ithethe inyani and mamela mtshana ne ithethe inyani mamela uthethe inyani xa sithi ubona nalixhego yangithe uthethe inyani mamela ke kaloku mtshana kaloku mamela suvela usuke ngapha usuka khona uzozaccuse la mna uyabo indawo yokuqala umuntu akakhange nginamfonela mina ngo12 ebusuku le man uthatha yabona relax mkhulu uzoshayeka khe relax mkhulu letho soyilungisa letho soyilungisa lento yenzayo cela ubuye ngapha abantu bathini babesibuka abathi maningangitshela ufuna nje ivali akasana kenga nomvula kusafuna ukwazi ukwenzakalani ihliziyo nyibe crank ngazi ukuthi ukhiyazi akusizokushona namuhla nomvula irengani yebo yes or no anmuhla there is no such uchera abuye ngoma 2 athi you record ngabo 2 ne record ngo 2 exen Kandi music siya record ngo 2 exen record empete record empete record empete yamqopha akusho nawe uyabhayiza ngazongikhoma ngaziyabhayiza hey lahleni bafethu yabona into enenzayo lento enenzayo umuntu akawuthembi awuthembi no khoma mina wena khoma mina uzokwenzani hayi kahleni hayi kahleni no wenza namakhamera mazokuzwa wenza namakhamera hayi kahleni ngisabisa ngingamsabisi yakhohle ukuthi ngiyazi lani diploma khona ukuthi diploma wawuzobuza ikhamera lento lela akumelanga ukuthi eskelete yephezulu awuthembi lana mse sizofuna solution la it's not about ubafa usegrade ngentombi yakhe mina niyamudla and mine sabu keep ivar ngoba senibona amakhamera nibona exposure yobani awuyini no manje with the phone ini ukuthi manje uyinkinga umuntu wakhe wangilanda amakhamera kumele expose lento enzenzayo ni on studio nihlaba nabantu ngeke uyithathe namanga ngeke uyithathe uqamba banga ngeke wena awubaleleke ngeke uyithathe namanga unamanga ngeke uyithathe abasithuseli wena msupporta sishaya ngithi le msupporta sishaya hayi manje ikamera uzothatha ikamera kabani ifike nobani ikamera uzoyibulala ngeke uqamba manga kahleni mina ngifuna ukuthi eskelate escalator phela man wasithuseli fethu wasithuseli fethu so okay yekela cha ungekela thina sinakinga naye asinqeni bayamusha ngeke belwe kanje bengamuthi bayamusha angeke nilo usuthola iqiniso efethu ngiyabhayiza mina mangibheka kahle vele la emehlweni cha ngeke ngikhulume nalo mjito bafethu hayi la siyabaleka manje phela bena email into yakho meli story sakho wenza lo mjito step wenza lo mjini yameya Ngithatha for granted. Uhlala naye endlini lengane eflesini elilodwa. Uhlala kude. Ngiyakutshela ukuthi lo so yena uyakufudumezela efethu usanda confirm manje yini into ekade ikhuluma la efonini
sinamanje isitudio sasomngane akho sakhuluma lento ekhulumayo ngiyapayiza mina uma ngibheka kahle la mfethu No, pendula phela mfethu wasi. No, ngiringa nawe bra, mfethu, ngiringa nawe mfethu. Pendula mfethu wathula manje nawe uyamlwisa uma ufuna ukushaya manje. Awumenzi ibhala. Umshaya wena ngizomshaya. Wena uyambethela ke. Uyambethela wena. Uyambethela wena. Umoya mfethu. Yebo mfethu ngize nami ngisana ukungibamba. Kungabi yini enibamba. Angijwayela wena mfethu. Awuma kancane. Manje ufuna ukulwa nami. Ungenza isilima ngithi sibonise iclever wena uyiclever yini awumnqebi uyafutumala wena uyafutumala wena ngamvela ngamsheshisa bafethu umteteleni awuhle simoya nawe mkhulu ufuna ukukhuluma nalentwana bafethu usakhuluma amasiko uthi akakuboni vele yithi mamela uxelele one mamela uxelele one ndifuna ukukhule une timing right yabo ndikufundise something sana ndikufundise something sukufika ebantwini abangabanye uyoba confronta ngomuntu wakho ndikufundisa something yaba yazwa ngazi yaba mamela mthana umamele because ufika kwakho wayikhuluma yonke lento lena wana zole ndawo ezingathi zifuna ukungithusa and everything yabo ithi ngikutshela something mfana mina if bengifuna mina ngiba manje I'm sure kuzoba ne funeral yakho next week or something like that no ayingafiki lapho ngicela ulalele mamela ke boy mamela ke khona yabona umfana noma amadoda sakakhulile ungayenzi into bangaba usuke apho usuka khona noma kuphi uyoconfronta indoda lapha kwayo uyangithola especially ngento ongenayine evidence yayo because I'm sure nakuleyo phone yalo mntwana lo awubona nobona ama messages abhala love whatever and kusisindelana nama hearts mhlawumbe ne flower and everything into esibonisayo ukuthi labantu vele bayenza lento le akunayine evidence ukuthi uze umuntu wakho engibiza mina mhlawumbe ngobaby or anything like that nothing like that and ngaphandle kwa yonke into leyo angifonelanga umuntu wakho mebusuku mina and nami ngiyathola messages from kuye nabazinina ebuza and mangabe esithi umuntu wakho kimi ukuwe ucoach uyangimotivate kwezinye izinto it's what I do to everyone okay intanga zami kubantu abancane and everything mina mangijimisa umuntu for an example ngimjimisa umuntu ngimenzele example ukuthi uyabona kukunokukhathala before coach account maybe to 20 usenze exercise yangithola to 20 wena ukuthola umatha uko 9 11 so khathele yangithola mina ngiyakwazi umotivate umuntu ukuthi azafikelele kule 20 on my counting ngohlobo lokuthi mhlawumbe ukutshela ukuthi listen upper in this life you need to be fed up okay ufuna ukuluza le weight nena ufuna ukuluza le weight now you need to be fed up ngiyafuma before give up ungasabuye ejimini you fed up weight lena uqala uzoziforce ke manje uyofikelela kho leyo 20 leyo and you counter mina as a coach you see those are the motivations ebethetha ngazo lo mntana ukuthi coach ungimotivate kahle ukuthi this is why manje anama results akude right emzimbeni this is why mina ngithi ngismile manje ngiyajabula manje and she's one of my favorite and satana manje in the first place she's a girl but she can box yantona she can box now you know ufike phana engumntana ositebelele ongayenzi now she can box na noma ngabe ngimnika isparring nabanye ngiyayazi nabanye sebeyazi ukuthi usibahle uzayilalisa le uyangithola ungayibamba ngeno crowd uzayibamba sebeyazi this is she's not just only my favorite everybody's favorite ngisho nabanye ajima nabo ayambamsebemthembile yezo lengisho everybody's favorite exactly she's everybody's favorite indaba ze gym indaba zakho nokuthi nihlalisana kanjani nezijolo zenu akayo favorite yakho qha we everybody's favorite of course everybody's favorite even amanye amantombazana uyifavorite amanye amantombazana as well khona nomehluko wona obonayo kusibahle ukuthi okay bayamjimisa ngaphandle kokuthi lento ekhathaza ukuthi uhamba njalo uyala khona nomehluko obonayo ukuthi okay mhlawumbe nawo kwengqondo okay khona umuntu yabo omkhochayo nomzimba yabona khona nokubonayo ngaphandle kolokho okukhathaza because mina lento showboard ngiyayizwa yabo khona konke kodwa endingayiboni kahle ile yasekamereni kuba idibana kanjani kuyo yonke le yasekamereni uyini wakhona ukubonile uzibona baya ekamereni mhlambe noma into nayo akaloka akasafuni nimbamba uhlale nixelele izitori ukhathele kwathi zonke zona ukhathele nakazimiselanga namhlanje ukuthi singene kula ucabanga ukuthi ukhathele mina ndifuna ukwazi kaloku ukuthi ngaba lityala lakho nawo kanye nguwe omkhathazayo pha ejimini yephi kahle into yithini ukuxelela something okay but ndinixelela something indawo yokuqala uzenza weak ngifuna umamele mele ube strong uzenza weak uyisithembu uzenza weak kulamntana uzenza weak nakomnye umuntu
Uyayif uma anizokuthatha izizenza week ngikubona nje umfana shemu okhathazekile uyanthola ukuthatha ngohlobo umuntu wakhe intanga yakho izakuxeba uzenza week khathazekile umoya zikhona intanga zami ngizijimisayo boy anthatha advantage mina nginqaba njengocoach yaba abafazi bayathanda leader noba ngaba uleadisa ntoni na as long as you're the one leading abafazi bayathanda bangaba bangajola nawe abathanda bayathanda ukuthi bangazifaka kuwe okay so the way endenza ngakhona umcimbi wami nokuthi ngibakhathalela ngakhona most of them they even think ukuthi coach is enough because I care some of them I even buy ngithola ukuthi kambe ngimbhadele imali nomthekele mhlambe isupplement ethile uyangithola ukuthi incedisana nalento uyangithola ngimbhalele izinto ukuthi makadle diet enjani and all those things I care alright usibahle na konke lokho uyamenza njengabanye mfethu awulalele mina awutshele mina mfethu wena ungafila kanjani wena mina ngiyi personal trainer yazi noba futhi ngama personal trainer intombi yakho iza kithi izotrainwa yithi uyangibamba ifike endlini ngoba isikhathi ngo2 How udlile endaweni zakhe awuzosuka idlo mana wena mawusola uzosola bani uzosola indawo zakhe uzosola lapha omjimisayo sona nifuna ukuthinta ufuna ukuba lathi asiyini nani uthi ufuna iqiniso kuphela uthi akasela ndaba noNomvula asiyini ndaba noNomvula kodwa ufuna ukwazi thatha yiphi camera asiyini ndaba noNomvula yena uthe udlwa asirephini indaba niyamudla shura finish entla bayamhlaba vele uthe udlwa ngibonile amaphiko ngibone wena kakhulu okay wena noNomvula awusana ndaba naye angeke sisole into efunayo okay fine sambeni ngeke vume vele lapho sambeni uzokwenzani sambeni ngeke nenze nini sambeni ngeke nenze nini hayi ngeke nenze lutho ngeke nenze lutho sambeni wena yabo bayamudla ngizutholile asixabani nani Akithi uhle ublomekazi fethu akudla wena amakhekheni ngena nje amakhekheni uthe ublomekazi angamthuseli hayi musukumthusela hayi angamthuseli bayani hambani nomudla kuNomvula musukumthusela hambani nomudla uNomvula wena indaba yeni le izophela bafana zwana Katimonto mina manga ngeke alimali uqamba manga ngeke angeke alimali nizomenza nyasa mlwele nizomenzani nathi sikusaba wena nathi sikusaba yabona fethu awusithusi nawe ngeke futhi nizokwenzani bavusi bayeke la mina nizokwenzani uzolimala ntwana phela sinisabi hamba emotweni sekuthole emotweni yazo hambe zolungisa indaba la hayi na iwashilani lelo Hayibo, iwashile imali yami, elendoda yami kahle kahle. okay le washi Letha. le washi uyamazi uhlala lapha ngezi Thank you my darling. Thank you honey. Thank you. Can I have it? Thank you. uyamazi ukuthi uhlala lapha usazobuyela kuyoxoleza noma Hayi mfethu, angisazi. nalokho kumele ufundise isifundo ngalo wayi kumele kule libuwele uyaphela mana mfethu mana bafu intombi yomuntu le Akangigananga lokho loya. I'm no one's person mina, akangigananga. Kachiphanga lutho kithi. okay so wena Let's stay together. If I can set. so ukhetha ubafu Yeah, I choose. so yini manje menza isilima nethi uya driver Angithi bengimzwela. Umzwela. Bafu lethe enzakala mathu yenza ku ngajabulela Yes kwenzakala. Ngihlohla ngimbuza. ah no siyabuza asikhulumi nawe soxabana nawe abambi mic lapho lapha yeah sure sahlanya kanti hamba naye bafu hamba naye kuseba fethu hamba naye bafu kancane Angithi phela la ngiyahambile ngicela nisekeni ke Okay. solanda ukudla kwethu ngicela ukwazi kuwe mina into eyodwa so bafu uyamiyeka wani ngishilo ukuthi ngiyamiyeka uzongibuza ngawo 50 kanti ngithi ngiyamiyeka bafu uhappy ngalento yenzakala he's happy uzwa ngayo uyakutshela phela manje nange condom leyo ke Yephi. manje angitshela ubalekela lento nje mayisondela mawuthi futhi udla intombi yayo uyabaleka ngimtshela ukuthi ubhema ama drugs lo yaphi oh okay so izinto yabona isigqoko sakhe angisasibona uyabhema nomfana lo ya nasiyebo ukhohliwe ngaso ngithatha isigqoko sakhe esinjena hayibo usibonile ngikudabhele sona usibone hawu kahle Ayisiyeke lesi. hayibo hawu bafu
kahle mfethu. Siyeke sisikole. Hayi okay. No kulungile sister qhubeka nayo umuntu wakho. Mangifika ngiyomxosha because I'm the one who pays rent yena. Oh okay nihlala nonke vele. Sihlala sonke. Okay. Bafu. Nazi isigqoko sabafu siphathi sohamba naso. Usister ngathi uthatha ubhuti uhamba naye. Ngathi uyamiyeka. Yazi ngiyayicabanga lento lena leyenzekayo manje ukuthi hey uyabona mase uvela uthatha umuntu ucabanga ukuthi umuntu o serious mara umuntu mase engekho phambi kwakho like wenza into ezinjeni. Because angithi sifunda sonke nabogazi lana. Yeah. So lekushuthi lento ayenzayo lena into ayenzayo ebeyenza for isikhathi esiningi. So wena akazumbuze vele uzinhle ngoVictor. Azange ngimbuze. Usolile nje usufuna ukuyilandela. Angithi ngibonile lapha kuphela mase ngibone profile picture ngabona ukuthi ugazi wena ngijwayele umbona la neRez. So that's why ngicabange ukuthi okay manyenze lento. Ugirl uzwile ukuthi utheni wakutshela ukuthi baba ngani and nje manje utshela ubafu ukuthi mina ngabangani. Kushuthi like istyle sakhe lezo ujwayele. Shuthi baningi labangani khona nabanye abangekho la. Baningi khona nabanye abangekho la. And lento lena into ukuthi yabo nje basela nje manje akunagele. Umfana. Kumele iphele njengamadoda. Kahle njengamadoda. Because yabothi udlala ngani lo muntu lo. Udlala ngathi. Yeah. Singavuma ukudakelwa amantombazana. Nazo. Umi lapha sikufake ebhasini simashe. Sure. Danko trip date. Danko trip date. Trip date P date. Ufuna trip date. Hey ufuna ukugena phansi. Athi kunebhadi lezi. Hey cha ibhadi lidwaza protection mele ihambe yolwandle. Hayi kumele usiyobona umasongolo. Hayi kumele akusamele siyogeza fana. Cha bafethu. Babatla uroba no yana so. No yana. Bathi batla uroba. Irongo dale out le. Which one? Le dlela umjidi. No yeah. Yenza kanjani bese umngani? Wow, mfethu phela makuthi kanjani niyazi ukuthi niyashaya igame kanjena nedlela nishaya abantwana. Mara uyazi ukuthi ayila baba ungathithi. Lana main chick. Yeah, mfethu. Main chick. Nawe uyazi ukuthi ayila ngawuthithi main chick. Beyimyuza kahle yabase out. Ithi lena now nama girlfriend now 3. Yam expose khona manje. Gcwali la. Yabo i-ghost out yabase kuseni. Ayigcwali. Hayi baba ni show something. Siyabonga kakhulu sesayivala show. Seyiphenduka badirana bayozana wamjoyita wathi uyamehla Oringisho beshit Sala ngakhohlwa ukusifollowa kuma social media wethu Vusimanqele Instagram Vusimanqele TikTok umusa Manqele Instagram Musa Manqele TikTok danko keep on subscribing siyabonga bafethu nango lomzuzu bafethu welcome to Duyaza TV another episode of Istina. Asambe. Wine indawo. Sungena uzokuthena uphendule. Uyabukhaba ke. Umuntu wakho lo. Hey, eyaba me eyambeni. Did not say sense. Hayi thike ukumthika hayi. Phela bengingafuna ungena. Eyam. Ngizochaza. Ayikho into senzile. Kodwa I am here. Lokho kuzokwenza ukuthi ngikutshele futhi ukuthi times 4 yini akekho umuntu. Let me show you what I can do.